Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Ubhomela isitima samampondo baba mkhulu phakade. Amen. Wawulukhuni kakhulu umsebenzi owawuzanywa yibo phela oJohn Langalibalele kanye nabo oPercy Isaka Seme. Njengoba babezama ukuhlanganisa izinto ezingahlangani, phela babenze isivumelwano esiwumshado nenkolo yawo amaNgisi kanye nale nhlangano engaphansi kwawo futhi amaNgisi babengakuboni konke lokhu ukuthi kungunoxhaka, ngoba phela uma ungaphansi kwaleli qembu kanye nale nkolo ebese ujika futhi uthi ufuna inkululeko yabantu, uzoyithola kanjani? Ngoba phela le nkolo kanye nale nhlangano inemithetho yakhona eyayinenhloso yakho phela ukuthi yayifuna ukuqeda konke okwama-Afrika, njengoba yayisiveze obala ngakho ukuthi iqede wona amagama ababeqanjwe wona esintu. Njengoba ngalesi sikhathi nabo ababengena kuyo le nkolo nakule nhlangano yamadube esandlwane babeze bekhethe ukushintsha ngisho izibongo zabo bazibize ngezibongo zabelungu ukuze phela bezophatheka kangcono kuleli zwe. Lokho phela kwakubavulela neminyango kanconywana kwizidingo nqangi. Lokho babekujabulela kakhulu abelungu lapho khona uma usukushintshe negama kanye nesibongo sakho usu-Mr. Smith, usulahlekelwe yizo zonke phela izimpande zakho, njengoba base benqobile konke ngamakhosi akwaZulu base bazi kahle ukuthi sesiqedile ngaso isizwe sabantu abamnyama, sibafake imfundo kanye nayo inkolo. Zonke lezi zinto esibanike zona ngeke zize zibayise ndawo, kodwa thina silokhu siwutape njalo phela umnotho wazo lezi phukuphuku. Kodwa phela abelungu laba babelokhu besole njalo ukuthi ikhona into engase izamazamise lo mbuso wabo, njengoba besacinga namanje bezwe ngawo phela umndeni wakwaKhoyi ngendaba yenkanyezi ewelwe khona eNanda. Basovalweni kodwa kabayitholi ukuthi iyiphi lengane ezozalwa noma ngabe isizelwe. Abantu abamnyama babesenkingeni kakhulu ngoba phela babengasenaye umkhulumeli kanye nommeli wabo, njengoba amabhunu phela ayinabo abameli babo okwakungeyibo phela omongameli babo babefana nabo oLouis Botha ababencamela ukufa befele wona amabhunu. Kanti nawo futhi amaNdiya ayesenaye phela uGandhi owayeyithemba elikhulu lawo owayefundile ewummeli ethembele kuwo ukuthi uzowalwela phela amalungelo amaNdiya. Kodwa uGandhi lona wayeyiqhawe kakhulu kunazo lezi ngqalabutho zakhona lapha kwaZulu ezazifana nabo oJohn Langalibalele Dube kanye nabo oPercy Isaka Seme, okwakulukhuni kubo ukuthi belwele abantu bakubo abamnyama kakhudlwana ngoba phela abafaswe yibo labo zankosi abazifaka bona kubo. Laba phela bezimishini okuyibona ababafundisile kanye nayo yonke imithetho yakuzo ezenkolo zobuKristu evimbela ukuthi uvukele abaholi bakho laba abangabelungu. Abaphethe lelizwe baphinde futhi baphathe zona ezenkolo lezi ongaphansi kwazo. Uma ukhalaza uvulelwa lona leli Bhayibheli, ufundiswe amavesi okuthi ungabavukeli abaphathi bakho, kumele ubahloniphe ungathi kukuyo inkosi. Yiyo-ke lento eyenza ukuthi imizamo yalo leli qembu lamadube esandlwane ingaphumeleli imizamo yabo yokuthi belwele abantu ukuthi bethole umhlaba, ngoba phela babebuzwa yonke imibuzo lena eyayibaxaka yokuthi ngoba nina senizahlukanisile nabo laba bantu abamnyama futhi senifundile kakhulu, nisindisiwe egameni lenkosi, yini ebangela ukuthi nilokhu nikhulumela abantu abangamaqaba? Kodwa phela yena uGandhi
Wahlakanipha kakhulu ngoba wayintshontsha yona imfundo yabo abelungu ukuze asebenzele amaNdiya akubo. Njengoba phela ekade efunda phesheya kwezilwandle nakhona ko-London, waphinde wafunda ngazo ezenkolo ezahlukahlukene. Ilapho-ke khona athola khona imfihlo yokuthi uNkulunkulu uyokulahla uma uke walahla inkolo yezwe lakini, bese uthatha inkolo yabantu bezizwe uphinde udle ukudla kwabantu bezizwe, uyoba buthakathaka engqondweni nasemphefumulweni. Ingakho uGandhi wayithanda kakhulu ukudla yona imifino. Wase eyibalekela le nkolo ababezama ukumfaka kuyo yobuKristu, waqhubeka nenkolo yasezweni lakubo. Lokho kwakwenza ukuthi athi mayizabalaza ezabalazela amaNdiya akubo bengakwazi ukumvimba ngemithetho yezenkolo. Kodwa phela abantu abamnyama babezenza bona ngoba abalalelanga ngesikhathi kukhuluma umprofethi uMfazwe kanye nomprofethi uZandile Nkabinde. Lapho athe khona uyeza uNkulunkulu uzobabuyisela konke kwakubalahlekele, aphinde avuse nemigubho nemikhosi yabo eyabulawa yibo abelungu, abuyise nayo yonke imicimbi eyayenziwa emakhaya, efana nayo imishado yesintu nememulo nemihlonyana nemhlomuhle, kanye nayo imikhosi yomhlanga, imikhosi yezintombi phela eyayisibulewe kulo izwe lakwaZulu. Phela amaNgisi ayeseqede konke, ngisho imishado yesintu yayingasekho. Kwase kwaba khona umshado omhlophe kuphela. Nakhona futhi umuntu uma eshonile kwase kungcwatshwa ngendlela yabo abelungu, lungenziwa usiko lokuphelezela umuntu nosiko lokugeza ithunzi lesinyama somuntu oshonile, kanye nayo yonke imicimbi yakhe lo muntu oshonileyo ekumele enzelwe yona. UShembe waqala ukuzibuyisa kancane kancane zonke lezi zinto zabantu abamnyama ezazilahlekile, ezazibenza bekwazi ukuphila. Waze wabuyisa ngisho usiko lokusoka imbala, nawo futhi amalobolo wawanciphisa, wabuyisela elobolweni lakhona emandulo. Njengoba phela abelungu base bewashintshile amalobolo, bawakhuphula ekhushulwa kuye phela uTheophilus Shipstein, wafaka lezi inkomo zakhe ezingu-11 enzela ukuthi kube lukhuni ukuganwa, ukuze abantu bezozalisana kuzalwe isizwe esingaziwa ukuthi esakwabani izibongo zaso. Ngenxa yakho ukuthi umntwana uzalwa intombi nensizwa abazogcina futhi belahlene. Wagqugquzela nakho ukuthi abantu abadle ukudla abazitshalele bona emasimini, ngoba phela wayesebonile ukuthi abantu badla ukudla kwezitha zabo okuthakathiwe kodwa futhi ababoni. Waphinde futhi wabafundisa ukuthi bengayi ezibhedlela ngoba yilapho abazojovwa khona ngobuthi bephinde begonywe ukuze bezosheshe befe, kanye nawo futhi amaphilisi ayebalulekile ngawo ukuthi abangawadli. Abantu ababekhona ngaleso sikhathi banqekuzisa amakhanda, bakulalela lokho kwakushiwo uShembe. Bathi iyona ndlela thina esasiphila ngayo lena ukuthi sasigaya ummbila etsheni, impuphu lena sasizenzela. Yiko kanye lokho kwenza ukuthi ibandla lakhe-ke uShembe abantu bakhona bakhule bebe neminyaka eminingi kakhulu. Kodwa kulaba basezimishini ukugula kwakuthe bhe, ngenxa yayo le mpilo ababelokhu beyilandele njalo ababeyinikwe ngabelungu eyayingababuyiseli ngalutho. Kodwa abanye babenyenya beqe beze khona lapha ekuphakameni kuye phela uShembe bezofuna ukuphila. Uma sebebuyela emabandleni abo babe befike benqunywe, bebekwa amacala ukuthi kade niyeleni kuShembe.
egoqela lapho igumkedlela umzulu wamafutha omgufudu into esuka phakathi ame.